Praise the Lord. Bese lithi iBhayibheli wathatha le ncwadi wayibethela esiphambanweni kuze mina nawe sikhona ukusindiswa. Funda verse 14 ngesiZulu. Esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yayo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali, wabethela ngehlazo obala. Hayi, sewuqedile. Hlala phansi. Funda. Oh, qedelela lelo verse belingakapheli. Obala. Obala eba uqoba ngaso. Ebanqoba. Ebanqoba. Yena ebanqoba. Ebanqoba ngaso. Ena mina cabanga isiZulu angisazi bazalwane. Funda 14 15. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Lalela ke. Sesiqedile. You have come to Shiloh, right? Amen. Right? Amen. And Shiloh is a time of thanksgiving, right? Amen. Now, if you read verse number 7, it talks about being rooted in Christ, established in the faith, and so on and so on, abounding in thanksgiving. Why do we give thanks? Today, we come to give thanks, one, because we have had a Jesus Christ to receive. And after receiving him, he took out this book of sins that was against us and he nailed it to the cross. We thank God for the gift of salvation. Nathula ke bazalwane. Amen. We thank God for what? The gift of salvation. For what? The gift of salvation. Lithi iBhayibheli, he took this book and he nailed it to the cross. And having spoiled principalities, at Shiloh, we walk in victory. I thought your amen will be. I Amen. said at Shiloh, we walk in victory. Amen. At Shiloh, when you come to Shiloh, prepare to see victory on every side. Why? Because now that you have an understanding, ukuthi there was a book that gave demons and devil worshippers and witches right over your life. Amen. Lalela, amadimoni awamane aphaphele umuntu agibele umuntu noma kanjani. Amen. Asuke ame phezu kwencwadi. Le ncwadi inika amadimoni amandla ukuthi asidalele phezu kwabantu, agibele ekhanda, ajayive mawafuna. But mawufike eShilo, udibana nendoda eyathatha le ncwadi. Ethi iBhayibheli yathatha yayibethela. USathane wacabanga ukuthi ubethela le ndoda, kanti le ndoda yona ibethela le ncwadi. Hayi, abazalwane bakithi. Nikhona? Mawufike eShilo, uze endaweni la le ncwadi ithethwe khona, yabeka esiphambanweni, yabethelwa. Amadimoni mawafika wasenamandla, abathakathi abasakhona ukusithakatha. Hey, asangeneki. Ukugula sekumele kuhlukane nathi because akusenamandla. Kunencwadi ebeyinika lezi zinto amandla. Le ncwadi seyithethe yabethelwa. Ikhona abazalwane? Ufikile-ke manje Shilo. Ngizothi ambotshela uSathane ukuthi abheke kahle endlini la wabeka khona le ncwadi, incwadi ebeyimupha amandla, incwadi ebeyimenza ukuthi akhone ukukhuluma. Njengoba uSathane bekaneseye empilweni yakho ukuthi bekunencwadi, kodwa namhlanje ufike kahle Shilo nale ncwadi seyithathwe khona. Cela uSathane avule i-school bag, uzothola ezinye iy'ncwadi, kanti incwadi yempilo yakho ayisekho. Ikhona abazalwane? Ufike kahle Shilo la kuthathwa khona le ncwadi ebabathakatha amandla ukuthi bakuthakathe, bathakathe ifemeli yakho, eyenza ukuthi izinto zigijime phezu kwethu ungakhoni nokukhuluma. Ngizothi incwadi ilahlekile, incwadi ithethwe, incwadi yabethelwa. Basibona sikhonza every day, bathi siyahlala, ukuthi si-understand ukuthi bekunencwadi, seyithethwe le ncwadi, yabethelwa. Hayi, hayi. Aniboni? Hey, amadimoni alahlekelwe. Foundation ezizoku-exposela ukuthi uSathane ulahlekelwe isabelo ngempilo yakho, ulahlekelwe i-say ngempilo yakho. Nikhona, abazalwane? Akunandaba ukuthi i-past yakho beyinjani, yabona, masoku-receive lo muntu. Lalela-ke, lalela-ke, nina enihlushwa ama-generational curse nama-family curse nama-chain e-family, masobuye eshilo unikwa amandla. Yebo, i-chain isekhona, mara sowunamandla ukuthi ubambe le chain. Sinenkinga, woman of God. Abantu bathi wasindiswa, i-chain ayisekho. Cha, i-chain isesekhona, mara sewunamandla, yabona. Wathi ayisekho i-chain, izodlala ngawe usindisiwe, ngoba wena usitshela ukuthi ukusindiswa ku-deala ne-chain, kanti ukusindiswa kukunika i-solution, mara i-solution mawungakayi-apply ayindawo, ihlale ikubheke emehlweni, uthi mara sekune-solution, but you are not applying. Nikhona, bazalwane? Yeah, you are here, you are here. Once you hear this message, you cannot but thank God. Yeah, uzofika eshilo ukuthi, "Baba, siyabonga, sibonga ukuthi ekhaya amadimoni ayazi, abathakathi base-Araba bazi kahle ukuthi bangadlala e-next door, bangadlala kamakhelwane, bangaze badlale front, opposite, mara makafika egeyidini labantu." Uhlala kanjani ungambongi uNkulunkulu? Wasewazi ukuthi kunento ophathiswe yona, kunento esusa amandla kuSathane. Lithi iBhayibheli, he goes about like a roaring lion, seeking whom to devour. Kanti awu-understand ukuthi uma ufike eshilo, uSathane uyibhubezi bese likhishwa amazinyo, noma angabhodla kangakanani.